ngiyayikhulekela le nsizwa esencane uthando lwakhe ukuqinise lokho akwenzayo ukhombisa ukuthi uyakuthanda ukhulumile ezweni lakho kumahubo 125 wathi labo nkosi abakwethembayo bayofana nentaba sesiyoni onemile engenazanyazanyiswa le nto ayenzayo ikhombisa ukwethemba. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi umkhulise umqinise emsebenzini wakhe kuba kube umvuzo olezayo haqe wenza uverse 2 othe njengokuba indaba zihaqe eJerusalema kanjalo abantu bakho abahaqe kuze bephakame. Khulekela bonke abantu abasha bahaqe Nkosi babiyeke badine babaleke ngokusha babo ngokusathane yafuna ukuthi akulimaze ngaso sonke isikhathi ngoba kubuye umuntu azi ukuthi before enze into uqala nesiphetho engqondweni. Lokho kuyokwenza ukuthi sibe nabantu abasha abaqotho abaziyo ukuthi bafunani kulomhlaba nabaziyo ukuthi bafunani kwelizayo. Ibanathi-ke Nkosi ngakule nkonzo ibusise sicela ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. Jesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu, siyabonga uthando lwakhe uNkulunkulu uzokusiza ukufika ngifana indlela ushumayela ngayo bayacula abanye wena-ke nenkondlo siney'ndlela eziningi esihambisa ngayo zikaNkulunkulu. uNkulunkulu akusisa uqinisa ungabusabheka emuva. Sizoqhubeka-ke nenkonzo yethu ngoba isikhathi asimile. Ngiyethemba abantu abaningi banayo program angithi seniyazi ukuthi kwenzakalani. Sizovula izwi lenkosi esilitholayo kumaHebrewu chapter 11. Sizofunda lona nje njalo ngoba ilona elingumgogodla, ilona eliyitheme yethu ethi begin with the end in mind, qala ngesiphetho engqondweni. Sisenkonzweni-ke yesibili yokuqala ilizolo noma inkonzo yokuqala-ke yosuku lwanamhlanje. Sizofunda-ke uverse 23 kuphela. Sizobizwa ngomfundile from 24 sadina ku-29. Sizofunda uverse 23 kufuneka kanje: ngokukholwa uMose sezelwe wafihlwa ngabazali bakhe izinyanga ezintathu ngokuba bembona engumntwana omuhle abawesabanga umyalo wenkosi. Bangiphinde, ngokukholwa uMose sezelwe wafihlwa ngabazali bakhe izinyanga ezintathu ngokuba bambone engumntwana omuhle abawesabanga umyalo wenkosi.
la sibona isimanga sabazali abajaji umntwana ngobuhle. Angiqondi ukuthi hlobo lomuntu obuhle noma wayemuhle ngokwakhiwa noma khona ubuhle ababona kuye base bekhetha ukumfihla izinyanga ezintathu abawesabanga umyalo wenkosi. Kunezinto emhlabeni okufanele ungabesabi abaphathi, kunezinto emhlabeni okufanele ubambelele kuzo ngoba uyakholelwa kuzo, uziyeke ungakholelwa kuzo, ungasabi, ungabi nandaba ukuthi umuntu uthini useduze kwakho. Bazokubiza ngesilima, bakubize ngomuntu ongahlakaniphile, mhlawumbe baze balibeke ethi umfana okhulile ongaka awunantombi awujoli, umdala ongaka uyintombazana awumazi umuntu wesilisa. Bambelela wena kulokho okholelwa kukho, ungabesaba abantu. uNkulunkulu wethu uyalilinda izwi lakhe mayelikhulumile afune lifezeke. Le ndaba-ke sibona uNkulunkulu elilinda izwi lakhe futhi elifeza ngenxa yokuthi abazali bamfihla uMose. Ngoba uyasho kuJeremiya 1:12 uthi ngiyakulinda izwi lami ukuba ngilenze. uNkulunkulu uphakamisile izwi lakhe ngoba ufuna sikholelwe ezwini lakhe. Ukuthi uphakamisile izwi lakhe siyazi uJesu ulizwi, kusho ukuthi uphakamisile indodana yakhe. John 3:14 uthi njengokuba uMose wayiphakamisa inyoka ehlane kanjalo indodana yomuntu imelwe iphakanyiswe. Ngakho-ke masahamba emhlabeni bantu abasha kufanele uJesu uphakamise. Kufanele njalo uma ubeka isinyathelo uhamba kube ngathi uyasho ngenhliziyo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, ubeke unyawo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, uyobona uyophepha kuzo zonke izinto ezenzakalayo, ngeke futhi ube nendaba nabantu. Ngoba uNkulunkulu wethu bazali abakhona lana abayilalelayo le nkonzo ngoba bazoyilalela uma sekufika isikhathi sabo. Umsebenzi womzali ukukhulisa umntwana ngendlela okuyoba ngeyakhe. Sho njalo iZaga 22:6 khulisa umntwana ngendlela eyakuba ngeyakhe kuyakuthi lapho esekhulile angasuki kuyo. Sibona abazali bakaMose bemfihla izinyanga ezintathu ngokuba bembona engumntwana omuhle. uNkulunkulu odala umuntu wamenza uMose waba muhle ngendlela abakubona ngayo ubuhle, ngoba kuchaziwe ukuthi ubuhle bobuso noma ubuhle bani. Base beqhubekela ebuhlelo obudala uNkulunkulu, bona base bemfihla. Ngoba kuNkulunkulu akukhona oyedwa umuntu omubi. Uma wake wathi umuntu othize mubi uphile emhlabeni nesono kufanele usivume, ngoba ngesikhathi uthi umuntu mubi usola umdali wakhe omdalileyo. Ukuthi ume kanjani, unaziphi izici, uNkulunkulu othandile ukumbeka kulesimo akakusona. Wena-ke uma uzibona ungcono, into ebuhlungu yile yokuthi lo mzimba oziphusa ngawo ubona umuhle, one day uzothwala inhlabathi ngesifuba udliwe izimpethu. Umphefumulo unomzimba omunye ngale omuhle, imizimba efanayo kodwa ehlukanisekayo ngoba sinamagama angafani. Ngakho-ke ake sibuke ukuthi bamfihlelana uMose abazali bakhe noma sikakafiki lapho. Kodwa ngaso sonke isikhathi uma uqala ngesiphethe engqondweni uyohlale ukwazi ukwenza intando kaNkulunkulu, ngoba intando kaNkulunkulu iyithini yethu yanamhlanje. Sizwa ukuthi siyatshela ukuthi uNkulunkulu wahlala phansi waplana ngezimpilo zethu,
What was he doing? He was beginning with the end in mind. So-ke umgogodla ibe sinikeziwe umgogodla yakho konke. uNkulunkulu ehlezi phansi ehlela wahlela ukuthi kuyoba nesikhathi soPaul noPetro nabo bonke behambe noNkosi uJesu noPaul engahambanga naye. Sizodlula leso sikhathi ufike isikhathi soMartin Luther bamkhonza uNkulunkulu. Sidlule leso sikhathi kufike sobaba uThiliza nobaba uNgidi nabanye obhengu. Sidlule leso sikhathi abaphila nabo isikhathi sethu njengamanje siphila kusona. Kodwa bonke laba bantu bafike emhlabeni ngokuhlela kukaNkulunkulu because it began with the end in mind. Lakho-ke kubizwa ukuthi wonke umuntu understand the thing. Ngoba it is only then that the will of God will be done when you begin with the end in mind. Ngaphandle kwalokho ngeke ukwazi ukuyenza intando kaNkulunkulu wenza izinto ngokuphuthuma ngokugijima. But kufanele ngaso sonke isikhathi ukuze uNkulunkulu akuthele intando yakhe. Ngesikhathi uJobe ezithoba kuJehova simuzwe ekhuluma amazwi aphusile nahlakaniphile. uJob 42 verse 2 uthi ngiyazi ukuthi ungenza konke alinakuvimba icebo lakho. Ngoba icebo lakhe uNkulunkulu liyingqondo yakhe. Icebo lakhe lile laqala ngayo wayenza before izinto zenzeke. Ngakho-ke uJobe kwafikela understanda khona ukuthi akekho ongavimba icebo likaNkulunkulu. Ngeke uNkulunkulu ahlale phansi aplane ngempilo yami neyakho abese uqhamuka uSathane azokwephutha ngaphandle kokuthi avunyelwe wena. Lokho kusho ukuthi igazi lakho loba sesandleni sakho. Amahubo 1:5 verse 3 lithi kepha uNkulunkulu usezulwini wenza konke akuthandayo esezulwini. Ngoba le ndawo ufinyelela kuyo ngokuthanda kwakhe nangokwenza kwakhe. Uma ngaso sonke isikhathi uqala nesiphethe engqondweni awusabi ngisho umyalo wabaphathi. Awusabi ngoba wena uqale ngesiphetho engqondweni. Uthini umyalo wenkosi sesibuyela-ke indabeni kaMose njengoba lithi izwi abazali abasabanga umyalo wenkosi. Wawuthini umyalo wenkosi ngabantwana bakwa-Israyeli na? Mawufunda Exodus 1 verse 16 ithi inkosi uFaro nxa nibelethisa amaHebherukazi, ikhuluma nabambelethisi ama-midwives, nxa nibelethisa amaHebherukazi niwabone esesihlalweni sokubeletha, uma kuyindodana noyibulala kepha uma kuyindodakazi izakuphila. Ngoba basebemtshelile uFaro ukuthi abantwana bakwa-Israyeli bayanda eGibhithe. Njengoba banda nje bayi-threat kuma-Egyptians bazogcina beyithathile indawo. Esethi uFaro-ke uma kuzala umntwana womfana akobulawa kodwa wentombazane ayekwe. Kodwa ababelethisi noma ababelethisi babemesaba uNkulunkulu abenzanga njengalokho yasho kuba inkosi yaseGibhithe basindisa abafana. Ngoba kufanele singamsabi uNkulunkulu. OPetro noJohane beshayiwe sebekhishwe ejele. Zithi iphathi manje ningaphindi niliphathe leli gama likaJesu. Bathi bona yahlulelani nina nibone ukuthi kufanele nisisabe nina ningabantu singamsabi uNkulunkulu na. Yona nkinga ekhona ebantwini basaba abantu ngoba beyababona bamsaba uNkulunkulu ngoba bambona kanti uNkulunkulu ukhona. Mesabeni uNkulunkulu. Matthew 10:28 uthi ngizomtshengisa okufanele nimesabe. Mesabeni lowo othi esebulela benamandla okuphonsa esikhogweni. Kudalwa yini usaba umuntu ongenalo izulu ongenaso isihogo? Mawenza into yaqalaza umfundisi wami uyangibona yini
ubaba uyangibona yini, umama uyangibona yini, ubesabani laba bantu kuba ngeke bakwenze lutho. Ngisho bangakushaya kodwa ngokukushaya bangakufaka ezulwini noma esibhokweni. Besabeni loyo othi esebulele abe namandla, ngoba khona abantu hlaba ngenhlanga umuntu abaleke akazi ukuthi ubalekelana, sekuphelile ngaye, kodwa naye basazomhlaba ngenhlanga uNkulunkulu athatha aphonse esibhokweni. Ngakho-ke ababelethisi abalalelanga izwi lenkosi, uNkulunkulu wabenzela umusa. uNkulunkulu wabenzela ababelethisi okuhle. Verse 20, abantu banda baba baningi kakhulu, kwathi ngokuba ababelethisi bemesaba uNkulunkulu wabavusela imizi. Kunezinto uNkulunkulu akwenzela zona ngenxa yokuthi uyamesaba. uNkulunkulu ufuna umesabe, kodwa hayi lokhu ukwesaba umuntu njengembubesi owaziyo ukuthi lizokudla. Mesabe uNkulunkulu, umhloniphe, kodwa usho kwazi ukuya kuyena ngomkhuleko, uyosho into oyidingayo noma uyombonga ngezinto akwenzele zona. Kodwa mesabe uNkulunkulu, ungakwenzi okubi ngaso sonke isikhathi. Ukhumbule ukuthi umzimba wakho lo uyithempeli lakhe afisa ukuhlala kulona ngomoya wakho engcwele. Awukwazi ukuthatha ithempeli likaNkulunkulu ulinikeze noma ubani ophila emhlabeni. Baleka nobunsizwa bakho, baleka nobuntombi bakho. Ngisakhuluma lokho uthi-ke ngimtshele isimanga ngiqale ngey'nsizwa ngine nentombi. Asikho esingisile kuthiwa ladies first. Ufuna ukutshela iy'nsizwa lezi ey'sencane abafana kahle kahle 10, 11, 12 abangamazi umuntu wesifazane. Yazi ukuthi abantu besifazane uma behlezi bodwa kuyi-crown kubo ukuthi nginabantu abangaka besilisa abaqale kimi ukulala nomuntu wesifazane. Baleka-ke nomnsizwa bakho njengoJosefa, bayaziqhenya, kuyabathokozisa ukuthi baqeda umnsizwa bukasibanibani nosibanibani. Mantombazane nabafana ngokunjalo, ma uqhamuka uhamba behlezi athi omunye awuthi ngishelele ngane, hayi nawe uhamba uyozwa mina ngaqala ngayiqeda umntombi lento le. Usuyilento manje ngoba usayithola into ayifuna wadlula. Ma behlezi bodwa bayabalelana ukuthi mangaka amantombazane awo aqeda umntombi. Ngakho-ke baleka nethempeli likaNkulunkulu, ngoba ongaliphathi kahle ithempeli likaNkulunkulu, uNkulunkulu uzomjezisa. And ukujeziswa kwakho kuyoba buhlungu ngendlela emangalisayo, and ubuhlungu yokuzwa wedwa, noma ningaba amamiliyoni esikhokhweni, kodwa wena wedwa uyozoba ubuhlungu ngeke ubuzwe komunye umuntu. Ngakho-ke kukubiza ukuthi uqale ngesiphetho engqondweni, uyibuke le nto uzothatha ishonise kuyo. Ngakho-ke uNkulunkulu wababusisa ababelethisi ngoba balenza izwi lakhe. uMose-ke wazalwa kuleso sikhathi kubulawa iy'ngane zabafana. Ingakho-ke leli zwi lithe abazali bakaMose bamfihla. Verse 23 siuphinde siufundile, ngokukholwa uMose sezelwe wafihlwa ngabazali bakhe izinyanga ezintathu ngokuba bembona engumntwana omuhle abawesabanga umyalo wenkosi. Siyazi ukuthi-ke bamthatha bamenzela ibhokisi, bagcoba ngepolitayi ukuthi amanzi angangeni kulo, bamthatha bamfaka phakathi bayombeka emfuleni. Bathi-ke wafakwa emfuleni iNile, one of the biggest and the longest rivers in Africa, egcwele izingwenya.
bafike bambeka khona banibeka ibhokisi. Ahamba udadewabo uMiriam wayoligada ukuze azi ukuthi kwenzakalani ngobhuti wakhe omncane. Abanye bayazi indaba, abanye bayazi. Yafika indodakazi kaFaro iphelezelwa ngamabodyguard ayo angamantombazane izogeza emfuleni. Balibona le bhokisi yayaleza ukuthi alilethwe kuyona. Mayivula nansi ingane encane phakathi, Mose lona. Bayisiyagijima udadewabo wabona ukuthi ingane yomfana ubaba athi abababulawe. Gijima udadewabo bayothi ngiyafuna ngitholele umuntu ozokukhulisela kumncelisele ingane na. Yavuma indodakazi kaFaro esiyathathwa le ngane wayithatha obela naye ekhaya. Ingazi indodakazi kaFaro ukuthi cha iyokhulisa unina. Bayoyikhulisa uMose wakhulisa uma wakhe wancela ubisi likanina. Uthe esebhoxongwana walandwa wasiwe esigodlweni wayohlala nendodakazi kaFaro. Kuyekelo verse 24 esifundile izolo. Ngokukholwa uMose esekhulile wala ukubizwa ngendodana indodakazi kaFaro. Ngoba wabizwa ngendodana indodakazi kaFaro. Yikho izwi lenkosi lithi abazali ngenxa yokukholwa bamfihla uMose, abawulalelanga abawesabanga umyalo wenkosi. Kukhona isimo esibizwa ukuthi ngenxa yokukholwa nezinto okholelwa kuzo ngosaba umyalelo wenkosi, ngoba ubheke umvuzo, ngoba uqale ngesiphetho eqondeni yakho. Ungabi nandaba ukuthi abantu bathini, noma ungabi nandaba ukuthi abantu bazothini, ngoba ngithanda ukwenza izinto ozenzela abantu. Abantu bazothini, abangani bami bazothini, bazobe ngasekho abangani bakho esikhogweni. Uma befikile bayosha kanye nawe nisho, njengoba ngishilo yilona loyoza ubuhlungu ngendlela yakhe. Kanti bekuyokusiza ukuba isiphethe engqondweni ukuthi noma kumnyama kubomvu mina ngifuna ukuya ezulwini, noma kumnyama kubomvu ngizolwela izulu. Liyalwelwa izulu, liyasetshenzelwa izulu. Sengishilo ukuthi uMose wazalwa ngaleso sikhathi. uMose-ke wabeka impilo yakhe engcupheni, wafika umuntu wakwa-Israyeli umHebheru elwa nomuntu waseGibhithe. OwaseGibhithe ekhombisa ukuwina emshaya. uMose wayesemlekelela, kwabulawa owaseGibhithe. Wayeseyamthukusa ecabanga ukuthi akabonwa muntu kanti uboniwe. Wabuyela esigodlweni wayolala, wavuka ngakusasa wafica-ke belwa-ke abakwamaHebheru odwa. Wababuza ukuthi bafowethu anisukulwa ningabafowenu nini? Wasethi omunye futhi ufuna ukungibulala nami ngokubulala umuntu waseGibhithe izolo. Wabona uMose kanti indaba iyaziwa, belithi akwaziwa, kanti izohamba izifike enkosini. Wabaleka-ke uMose. Yikho-ke lithi izwi wakhetha ukuhlupheka nabantu bakaNkulunkulu kunokuthi abizwe ngokuthi uyindodana indodakazi kaFaro. Kunesikhathi okufanele ukhethe uthathe idecision ukuthi ngeke ngikwenze lokho, kodwa lokho ngingakwenza. Ungabe umuntu omusha oyimpumputhe ufana nempuku enqunywe ikhanda, useyibhedeke ihamba isishayisa yonke indawo ngoba isabona. Ingqondo yenu-ke abantu abashiyahlupha, ngifuna uku-experience izinto, ngifuna ukwenza ukuthi ngibone. Ngithanda ukubuka iy'thombe ey'nqunu zabantu abanqunu, iphone, ngoba ngifuna uku-experience izinto. Khona engifuna ukukutshela yona abangakutsheli abangani bakho. Ungcono ikontroleka kangcono imizwa yakho ungamazi umuntu wesilisa noma wesifazane ukunoma usubuke iphone. Uma usubuka iphone usufisa ukuzibona uzenza izinto ozibonela kuphela. And uma usufisa ukuzenza osuyazenza, ngifuna ukutshela ukuthi uyodlulela uhlule abantu basezweni abathe bekhula babekhula nabafana. Kube ngathi uyagula ekhanda lakho
Ngakho-ke musufuna ukubuka izinto isikhathi singakafiki, siyenze isikhathi sakho uNkulunkulu mayekuhlelela umshado uzowuthola umshado. Ngoba kuzobonakala impilo yakho uphakathi kokuthi uzokhulelwa, oqeda ukukhulelwa ubulala ingane ngoba ufuna ukufihla, usunesidumbu ubulele noma ungayibulali bese lishabalala futhi ikusasa lakho. Umungu wesilisa uzothi ukhulu ube mdala ubunengane egcwele lonke izwe, wokwazi ukuthi ingane ongayikhulisanga iyisitha sakho. Mhlambe phakathi kwenu lakhona abantu abazondoyise oboyise ababanakanga benza lento nawe usufuna ukuyenza noma useqalile uyayenza. Wandisa izitha ezweni, abantu abazokhula bethi angimfuni mina ubaba, ngakhula ngihlupheka ngisiwazivuka nomama, ubaba wamlahla umama. Njengoba nawe udlule kulokho ufuna ukudlula kulokho. And what is a funny thing ile ukuthi amadoda, singentshela-ke mina amantombazane amancane, abafana abanayo ingqondo, kungebona bodwa nobaba babo, obaba bethu. Nasi isithombe ngizowakhela sona. Fika umfana eyinsizwa akhuleliswe le ntombazane, angithi wenzani menze njalo? Uyajima, uyapractice. Yabona iqembu malizodlala imeshi, amaqembu lawo e-PSL phakathi neviki enzani ayapractice. Ye-weekend asedlala nani neqembu okuyilona linto. Babe-practice abenzani? Badlala bodwa, bahlukana phakathi 11 against 11. Bapractice, bapracticela i-weekend. Ngilalele kodwa abantu abasha. Ungavumi ukuba yi-ground kakhulu wena ntombazane lokujima, ngoba bafike bajimele kuwe mayiseshada kulaxazi ayothatha omunye onengane yomunye ayeko wakhe onengane yakhe, ngokubenzani ubejima. Iqembu le-ground elipracticela kulona liqeda ukupractice bese liyaflya le lodlalela khona. Exactly benze njalo kabafana. Ubhizi ukhulisa ingane ongeyona yakhe, eyakhe uyikhuliselwa amanye amadoda naye. Ukhona umqondo lapho. Ngiyabona ukuthi indaba ngiyabana umqondo. Nawe nje mhlambe la ukhona ukhuliswa omunye ubaba, obaba wakho unjani la ekhona uyipholele nezinye ingane ongezona ezakho. Musukwenza-ke musuyiqhuba leyo, musuthola ingane ungashadile, ngoba wandisa isizwe esihlukumezayo. Yasazi sihlukumeza kanjani? Angithi wena mfana lokukhuliswa umama wakho nje awunayo role model ukuthi umuntu wesifazane uphathwa kanjani, ngokuba kwakho akekho. Nawe uyoshada khona uzomshaya umuntu wesifazane ngoba wazi ubona umuntu wesifazane akayona umuntu wendulo. So-ke nawe-ke uma uhamba uzalisa nje wandisa iy'ngane ezohlukumeza, nawe uma uhamba uzala wandisa iy'ngane ezohlukumeza. Kwaleli iqale ngawe mama wayihlukumeza, yayiqale ngawe. Mayisibona isiyabhoda uthi ayiphuze ingezwe, uthi uyayishaya iphindise, ngoba wathola ingane engafanele. Yekani ukuthola ingane ingashadile. Begin with the end in mind. Ngiyangizwa kodwa? Basekorinte besibili chapter 12 verse 20. uPaul wayenovalo uthi ngokuba nginovalo lokuthi ekufikeni kwami mhlawumbe ngizawumfumana ningenje ngalokho engikuthandayo, nami ngifunywane yinina ngingenje ngalokho eningakuthandiyo. Mhlawumbe kube khona ukuphikisana nomhawu nokuthukuthela nemipango nenhlebo
nokuteba. Leli izwi lisho ukuthini? Lisho ukuthi kodwa makufika isikhathi sakho sokushada uthola ukuthi umfana akayona lento obuyilindele wena ngoba usudlule kwabanye. Lokho sekwenza ukuthi ungamthandi umkhwenyana wakho, uthi uhlezi naye ukublues ucabanga ngama-boyfriend akho ngoba walimaza ingqondo yakho. Nawe mfana thola intombazane iyona lento ubucabanga ukuthi iyona, usuhlezi uyabluza ucabanga le ka-girlfriend yakho ukuthi kube ngashada yona, usuhlukumeza ingane yabantu le engahlangene nalokho ngoba wajaha izinto isikhathi singakafiki. Ngaso sonke isikhathi qala ngesiphethe engqondweni. Yini oyifunayo? Ufuna ukuba nekhaya eliyi-chaos noma ufuna ukuba nekhaya elinokuthula na? Ikhaya elinokuthula lakhiwa abazali abaney'ngane abay'thole emshadweni, ngoba mase kufika lezangaphandle emshadweni la ekhaya zibona nini engathi neziphatha kade zasemshadweni zona ngoba zindala bazihlukumeza. Okubuhlungu kwesinye isikhathi bazihlukumeze nangokocansi. Enganabahlobene laba bantu. Bahlobene. Angithi ingane efike nomama inoyiso wesinye isibongo, nawe ufike nobaba isibongo sakho sifana nesikababa, bahlobene. Usuzobafaka ophahlelo olulodwa ngoba wenza into uhlulekile uqala ngesiphetho engqondweni. Sekuyinkinga uma usufumana lo muntu engeyona lento obuyilindele. Uthi ku-verse 21, funa ukuthi ekufikeni kwami futhi uNkulunkulu wami angithobise phambi kwenu, ngililela abaningi abakade bonile bengaphendukanga kukho ukungcola nokufebe namanyala abakwenzileyo. Izinto lezi ezibalwe ezwini kufanele umuntu aphenduke kuzo. Uma-ke ubheke umvuzo uqala ngesiphetho engqondweni, njengoba uMose wayebheka umvuzo. Sifundile u-verse 24 izolo saqhubeka sathi ngokukholwa uMose esekhulile wala ukubizwa ngokuthi indodakazi kaFaro. Kunalokho wakhetha ukuphathwa kabi kanye nabantu bakaNkulunkulu kunokubathokoza isikhashana esonweni. Ethi ukuthukwa ngenxa kaKristu kuyimfuyo enkulu kunendawo yaseGibhithe ngoba wayebheke umvuzo. Sinezinto esizenza kangcono ngenxa yokuthi sibheke umvuzo. Sinezinto esizenza kabi ngoba uzenza unanhloso ubheke umvuzo, uyadestroya. Uzudestroye wena uqobo lwakho. Uma-ke ubheka umvuzo uqala ngaso sonke isikhathi uqala ngesiphetho engqondweni. Uyobavikela abanye abantu ngoba ubheke umvuzo, njengoba noMose wabavikela abantu bakubo ngoba ebheke umvuzo. Mawubheka Mahubo 15 uverse 3 lithi isimo songo kaNkulunkulu ongahleli ngolimi lwakhe, ongamoni umngani wakhe, nongamhlazi umakhelwane wakhe. IBhayibheli lithi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Yabona njengoba uhlukumeza intombazane kamakhelwane uze kube nobudlelwano naye, isono esiphindwe kabili. Uhlukumeza umakhelwane wakho kuthiwe mthande, akusho uqhumanani. Mthande umakhelwane wakho ngothando likaKristu. Emva kwalokho usuthinta ithempeli likaMoya Ongcwele. Bona izinto zakho zingalungi nje, umhlukumezi. uNkulunkulu uzoqala kulo mhlaba kuhlukumeza kuze kube kwelizayo ngaphandle kokuthi uphenduke uthethelele izono zawo. Kufanele ungahleli ngolimi lwakho
ungamona umngani wakho, ungamhlazi umakhelwane wakho. Ukuhlaza umakhelwane, ukuthandana nendodakazi kamakhelwane, ukuhlaza umakhelwane, ukuthandana nomfana wamakhelwane. Ngoba labo makhelwane abasabhekani manje. Sekungathi ubaba womfana uyena uthuma umfana uthi ayokwenza umonakalo kanti akusiyena. Lo mfana uyise womfana ecabanga ukuthi ngoba indala le ntombazane ngoba ahlupha abantu abamakhelwane ababhekani nane-age ingakanani. Uthatha intombazane indala kungumfana. Futhi mhlawumbe iyona eyenge lo mfana emfensini kuze kufike la kufikwa khona. Xabanisa abazali, xabanisa omakhelwane. Kunecala eliphindiwe ezulwini. Ingakho uMose wala ukubizwa ngendodana indodakazi kaFaro ngoba ebheke umvuzo. Umvuzo womuntu obhekile. Ngempela umvuzo womuntu obhekile uqomana nomuntu wakamakhelwane. Enazana kukho konke. Isizulu sithi induku enhle igawule ezizweni. Njengoba uqomana uthandana nalo wakamakhelwane ngiyalinganisa. Ngelinye ilanga uyahamba nale ntombi yakho abafana bendaba yakhe nibheke ubani. Wadlula kimi lo, wadlula kimi lo mfazi wakhe. Nomunye wadlula kimi lo mfazi wakhe. Wenza umonakalo nje ongadingeki ukuthi uthukwe ngazo zonke iy'nhlamba. Uthuka kufanele uningi ngoba uJesu uthi uma bemthuka ngenxa yegama lami uNkulunkulu lana vele wonile. Hayi ngoba inhlambi inhle kodwa wonile wona kwamakhelwane. Kunokuzinto okufanele singazenzi njengabantwana bakaNkulunkulu ngoba sibheke umbuso. Lithi izwi lenkosi asivivinye konke. Nibambisise okuhle. Zonke izinto uyazithesta. Awukwazi ukuzithesta uma ungaqali ngesiphethe engqondweni. Ngoba kufanele ubuke ukuthi ufuna ukuba la. Bese ubuka lento eqhamuka ngapha. Bese uyayithesta ukuthi uma ngiqala lento izomfikisa la. Mayingeke ingifikise ngiyayiyeka. Kunabantu namhlanje abazisolayo ngemishado yabo ngoba baphoqwa izingane bashada. Kunabanye abazisolayo ngokuhlukana kwemishado yabo ngoba bajola emshadweni. Lwantshontsheka uthando. Kanti kuya kumuntu ongakwazi ngisho ukupheka, ongakwazi ngisho ukwasha. Indoda eyiphekele eyiwashela isikhumbule emuva. Ngakho-ke kubizwa ukuthi uziphathe kahle. Uphathina wakho uzomnikwa nguNkulunkulu. Niwubonile umshado esiphuma kuwona ngachaza ngomthembiso wakhona. Ave kumnandi ukumukela isipho sakho kuNkulunkulu hayi kumuntu. Ngoba usimukela kumuntu uzobe yakhuluma. Athini umuntu? Athi umbona nje mina ngamshelela baye namalimi lomfana sebeyaqosha nesewumfazi wakhe washelelwa yini. Athi omunye yazi ngiyayisothe ngavumelana kwesilisa ngoba ngalo tsholo wena wanginika imali yokulobola wazilobola wena. Angithi umthathanga uNkulunkulu. Nathi manitholana bakuthembisa ukuthi uzokunika imali yokulobola ngoba eme kahle sebenza kahle ukutho wena ungelutho. Uyokhudula kudonse ngekhala ngoba unamali. Uthi ngisane endaweni ethile athi kulungile hamba kanti lazi ukuthi imoto yenu nobabili ayina petrol. Unemali yena. Umthandazo umcele lo wesifazane. Ngicela upetrol kuphela. Athi anginayo imali kanti indlela akutshela kanti akafuni yena ufuna ukuyakhona. Yekani ukuthatha izinto ngamehlo angaphandle. Ikwathi ngimtshela namhlanje. Ngimtshela. Oh, nifuna umshado. Oh, nifuna umshado.
yekani ukubalekela isikole. Ngiyangizwa kodwa. Yekani ukubalekela isikole uma ufuna ukuba nekusasa elihle. Funda ukuzenzela izinto ngezandla zakho, funda ukusebenza ungabi yivili angene ezulwini. Athi ubona loya mndeni loya. Ngizowusho bese uyawubona nawe akawuboni manje. Lo mndeni lo hlala edolobheni. Laba baphila kahle. Buke ekseni ubaba angene emotweni yakhe emsebenzini. Lo mama angene kweyakhe emsebenzini. Ayinhle lo mpilo. Bafundile. Bafundile esikoleni. Ayizukwenze ungafundile ubalekela isikole. Lalela kumzwe kahle. Afike kumfana akwenza iground adlale ngawe. Mayise shada ufuna ukube neprofession ngokufuna ukuya phambili. Ususeleke wena. Usugijima inyanga, gijima imithi, ufuna ukumbuyisa. Hambe uyosebenza ube nezinto zakho ngoba uzokwenza ibhola lakhe. Awunayo ngisho imali yokuthenga iperfume. Awunayo ngisho imali yokuthenga amaqabelo. Niyayazi lokho ukuthi yini? Niyayazi. Kusuke sekuyihlazo uma ungasenayo naleyo mali. Ngoba ufuna ukufunda. Ukukholwa nokufunda abantu into eyodwa. Ngoba kungenxa yokufunda ukuthi umoya ongcwele akwazi ukusebenzisa sichazizwe. Kungenxa yokufunda ukuthi umoya ongcwele akwazi ukusebenzisa wenza izinto ezisemqoka ebandleni. Noma yanga esikoleni ukusebenza kanjani umoya ongcwele uphatha ibandla nabantu abawu-500 ngoba uzokwazi ukuphatha nokuhlula ama-management skills atholakala esikoleni. Nangizwa kodwa fundani ngoba uzofika lapho khanga khona leli igama elithini akayona i-type yami kodwa kathi nisajola ube i-type yakho yini mase kuyakushada akayona i-type yami ngoba uzibone ufundile wena unjani awufundile uzoba umthwala kaze ufika akhokhela imoto akhokhele indlu agqokise wena afundise ingane uzophuma kulo mali uhlezi nje wena uyi-housewife awukahle mbali noma ihlezi indoda isebenzi yona esigade ingane uyabala unkosikazi ngiyakondla ngiyakugqokisa ngithenga imoto uphume ngale moto uye emantombazaneni ngayo impilo leyo. Begin with the end in mind. Ufunani engqondweni yakho. Kodwa konke okufunayo kube nesisekelo senkosi uJesu. Ngiyangizwa ukuthi ngithini. Ngoba uJesu uma engekho lowo muzi wakhayo wakhelise. Funeka ibe khona inkosi uJesu la. Lithi izwi labaseThesalonika chapter 5 verse 21 to 22. Vivinyani konke nibambisise okuhle. Dedani kukho konke okubonakala kukubi. Asidede ezintweni ezimbi kuphela. Sideda nakulezi ezibonakala zizimbi. Ngisebenzele example awukwazi ukuphuza amanzi ngebhodlela likabhiya. Ngoba thina esikude sizothi uphuza ubhiya. Kanti cha uphuza ubhiya. Ufaka amanzi ebhodlela likabhiya. Uphuza amanzi ngempela awuzudakwa thina sesimanje ukudakwa ngayo. Deda ekuphuzeni amanzi ngebhodlela likabhiya. Phuza amanzi ngeglasi. Ubonakala ukuthi uphila impilo engcwele. uDaniel nabangani bakhe abazindolisanga ngesidlo senkosi ngoba kwabizwa ukuthi uDaniel ekuthunjweni kanye nabangani bakhe avivinye konke abalekele konke okubonakala kukuhle uma kungekuhle. Mawuyithola indaba kaDaniel chapter 1 verse 8 and 9 lithi uDaniel wazimisela enhliziyweni yakhe ukuba angazingcolisi ngesabelo sokudla kwenkosi. Ongenze njalo isabelo sokudla kwenkosi inyama zonke izinsuku yiwayini whatever okuthandayo yi-rice noma yini yonke ukudla ngizwe bethi abanye-ke ukudla kufanele kube nama-7 colors
kube nama-7 colours kuyimpilo lokho kudla. So sikhathi ukuthi ukudla kwamakhosi-ke kunjalo uDaniel wakunqaba wathi ufuna ukudla imifino kuphela aphuze amanzi. Ngoba kunjani wayebheke umbuzo, ngoba waqala ngesiphethe engqondweni, wadinga uDaniel ephethe izwe laseBhabhiloni, ngoba kasidlanga ukudla kwakuyisabelo senkosi. Lithi-ke izwi kepha uDaniel wazimisela enhliziyweni yakhe ukuba angazingcolisi isabelo sokudla kwenkosi. Nangewayini eliphuzwayo wayesecela enduneni yabatheni ukuba angazingcolisi. uNkulunkulu wamnika uDaniel ukuba athole umusa nobumnene emehlweni enduna yabathela. Wazimisela enhliziyweni yakhe. Bayebethi abanye isona sivuma kuphela, isona esithiza siyekeni, ingoba ukakazimisele enhliziyweni yakho. Udinga ukuthatha i-decision enhliziyweni yakho uzimisele. Once wenza leyo nto asikho isono ongeke ungasiyeki. Asiyekeki ngoba isinqumo awakasithathi. uDaniel wabuka ukuthi ukuzithokozisa kwesikhashana ngesabelo sokudla kwenkosi ekugcineni uzolahlekelwa ubungcwele. What it begin with the end in mind. NjengoMose walo kubizwa ngendodakazi kaFaro ngenxa yomvuzo, naye uDaniel wanqaba isabelo sokudla kwenkosi wakhetha impilo namanzi. Siye senza izinto ezinye zazo singazithandi in order to get what we want, okuneveli. Ngoba ngeke ukuthole konke, ayingeke ukuthole konke la emhlabeni. Umthetho osiphila phansi kwawo wemvelo awukwazi ukuthola konke. You cannot eat the cake and expect to have it. Udlile ikhekhe lakho udlile ngeke uphendule nalo. So awukwazi ukuthi uzofike wenze into usulindele ukuba nezinto zabantu abangayenzanga. Ngeke phela ilungelo lakho usususile nje. Ngakho-ke noMose walukubizwa ngendodakazi kaFaro ngenxa yokuthi naye ibheke umvuzo. Naye uDaniel weqaba isabelo sokudla kwenkosi wakhetha imifino namanzi ukuze angazingcolisi kanye nabangani bakhe. Wena yini oyidlayo? Udlani wena? Angikhulumi ngokudla kwenyama. Uhlala nobani? Ulalelani? Ukhulunywa ngani? Njani ingqondo yakho? Ayingcolile? Ayikhulumi imikhuba ingqondo yakho? Abanye abasazokuthandaza ukuthi uyakuthandaza ngidlala iy'thombe la zepholo, kodwa ukhuluma noNkulunkulu. Lo mthandaza ufika ndawo, ingqondo yakho ilimele yonakele. Kufanele ukhethe ukudla okudlayo, khetha abantu ohlala nabo, khetha izinto oyilalelayo, ngoba ukudla lokho lento oyilalelayo ukudla. Ukudla okudlayo ukhetha ngisho emabandleni. Akusiwona wonke amabandla akhonza uNkulunkulu ngobungcwele. Lokho sizokusho ngaphandle kokwesaba. Ngoba nazi abanye abafundisi bayalimala. Kakhulu kulimala laba abazaziyo ukuthi bangabafundisi bezinto eziphathekayo. Yikho kungeke ukuthi uhambe ufellowshipa nje just because isonto kunendlu kuyakhonza usiyongena khona. Yokungene kwenye indawo uphuma unamadimoni upossessed. Ngene kwenye indawo uphumuza usisuthanda umfundisi wakhona ungenwe inkanuko. Bathanda ukukhulelelana nalo hlobo labefundisi ukuze ubuye ngoba ukufaka amadimoni. I-aim yabo iyodwa ukugcwala kwebandla, ngoba kugcwele ibandla kungenani imali. Ingakabe umfundisi ngake ngezwa ngomunye umfundisi engeke ngimusho. Bayexoxa nabanye, mina-ke ngizwa ngomunye wayekhona ethi yabona kulo nyaka lo target yami ngifuna ukwenza $1,000,000. I-target ukwenza $1,000,000 lemali, R1,000,000, not ukuthatha abantu basezulwini. Hambeke wena ufellowship kuleyo ndawo. Akubuyizela kuprofeta akukhulekela aqeda uphinde uphume. $1,000,000 lakho usuyanikela. Lithi izwi lenkosi ungahamba unikele noma ikuphi.
Deuteronomy 12 verse 13 and 14 noma ikuphi nje uhamba unikela ngoba nakho kuthiwa kukhonza uNkulunkulu uyonikela lapho uJehova ebeke khona igama lakhe. You don't just offer, you're offering just because isonto yini akwenziwa lokho. Uyobuya namadimoni ubona ungacebi ubona imali yakhe inyamalala igrosi iphela inyanga ingakapheli ngoba uhambe wayonikela emadimonini. Lithi hlola izinto yini oyidlayo. Yazi ukuthi nomculo wegospel awufani uyahlola. Awusho ngoba igospel uzoyilalela. Khona igospel yamadimoni, khona igospel evusa inkanuko. Lalela lo mculo uqede lapho ukhumbula indoda, ukhumbula intombazana. Kodwa kathi ulalela igospel. Hlobo lule gospel oyilalelayo. Ngake ngasho ngelinye ilanga ngizosona namhlanje ngoba ngibona baningi abangakaze bayizwe lokho. Omunye umntwana kaNkulunkulu, uNkulunkulu efuna ukumkhombisa. Wazibona embonweni ethunjiwe emkhathini. Le ndawo ethunjwe kuyo bese befika abantu bale ndawo kwakungamadimoni kodwa wayengazi ngaleso sikhathi. Bafika abantu bale ndawo bathi sineyinhlobeni zomculo la. Imuphi umculo ofuna sikudlalele wona? Khetha othandayo wegospel. Bathi yena ngicela ningidlalele incandweni. Bathi asinayo thina incandweni la. Ngoba incandweni icula izwi. So noma imuphi omunye umculo wegospel uzowuthola kodwa hayi incandweni. So ngakho kufanele wazi ukuthi umculo mawulalela likhona izwi likaNkulunkulu lapho na. Ngeke wazi ukuthi likhona noma likho uma ungalifunda iBhayibheli. Yiba umuntu ojwayelene nezwi, yiba umuntu ojwayelene neBhayibheli. Khona uzokwazi ukuthi uma ulalela umculo ukuthi le nto eculwa la ayikho eBhayibhelini. Bathi igospel nje yamahala. Awulaleli noma imuphi umculo ngoba kuthiwa igospel. Kodwa ulalela umculo ngoba unezwi. Ngoba uphethe uthi Jesu sizoyaphi? Masisuka kuwe ngoba mazokuphila kuwo. Lalela umculo ozokuphilisa. Ozokuphilisa ilotula izwi. Ingakho-ke la ePhastoli itilongo. uJesu wambulela omunye umzalwane. Wathi itilongo levangeli liyizwi lakhe. And uma ulalela itilongo ubheka ulivula almost onke amatulo aqhamuke eBhayibhelini. Ngakho-ke ungahamba ucula noma liphi ichorus elingelona izwi ingamizwanga ngithi amachorus abo aculeni amachorus kodwa buka ukuthi izwi likhona na. Malingekho izwi hambela kude nalo mculo ukuzogcinisa esikhopweni. Niyawazi umculo wezwe wenzani? Niyawazi ukuthi wenzani umculo wezwe kumuntu? Omunye umuntu wathathwa inkosi uJesu yamkhipha emzimbeni yamkhombisa esikhopweni. Mayifika esikhopweni wabona uMichael Jackson wayesanda ukushona ecule dance lo mdanso wakhe wokushibilika eshawula ivesi kuthiwa umculo amadimoni. Ngesikhathi ecula lo mculo wakhe ayamhlaba ayamgwaza amhlukumeza ucula ngenkani. Ngesikhathi ucula ngenkani useyakhuluma uthi kulo hamba utshela abantu abayeke ukulalela umculo wami ngoba mabelalela umculo wami uyababamba ubaletha la ngikhona. Unalento yokuthi uyababamba ubaletha la esikhopweni batshele bangawulaleli umculo wami. That is the only thing engithanda ngabantu basesikhopweni. Abanawo umona. Isistebi sisho esikhopweni sithi baba Abraham thumela uLazaro utshela abafowethu ukuthi bayiyeke into abayenzayo ngoba bezala la ngikhona ukuze baphenduke bangezi la ngikhona. Umona abantu abasemhlabeni ubenza bayogcina esikhopweni kodwa isikhopho sibenza kuphela umona. Bakhumbula abasemhlabeni ukuthi bezala la ngikhona engathi bangaphenduka bangezi. Lalelani umculo ongakho uthi uma ugibela itekisi uzwe igqomu unyakaza ubhozo
udonsele esikhobhweni lomkhulu. Noma ngabe uNkulunkulu wakakafi kodwa usebenzela isikhobho uzogcina khona. Banesivumelwano noSathane, bane-covenant ne-Illuminati. Qaphela-ke ukuthi wenzani, udlani, uphila ngani, yini oyilalelayo na. Mawususindiswe kahle, mayikhala igqomu, awuzwa nokuthi ikhala ingoma. Uzwe isiphela ingoma, bathula lo msindo obukhona, bekuyingoma. Ngoba injani kuwe i-senseless ayenzi isense. Ngoba ubethelwe kanye noKristu nezwe libethelwe kuwe. Isithethe umuntu omushayo usayivalela endlini uvula ingoma yezwe udanse uzojuluka. Iyakudonsa kusesikhobheni. Izwi lenkosi lithi-ke masihlole umoya. 1 John chapter 4 verse 1 sekuyaphela. Bathandekayo, maningakholwa yibo bonke umoya, kepha hlolana umoya ukuthi bangakabaNkulunkulu yini, ngokuba baningi abaprofethi bamanga abaphumela ezweni. Lapho-ke kade ngazi ukuthi musuhamba ufellowshipha noma yikuphi, ngoba umazi uNkulunkulu okhonzwa lapho. Kufana nalento yokuguqa uNkulunkulu asifake kuyo, ngizoyiphila. Awuhambi uguqa noma yikuphi la ungazi ukuthi kuthandazwa muphi uNkulunkulu. Ngaphandle makuthiwa asiguqeni sonke sithandaze, hayi ngeke basho phela bona, bazothi sithandazeni sonke. Uyaguqa-ke wena ngoba uthandaza wedwa kulo wakho maziyo. Kodwa makuthiwa sicela usibanibani ezosikhulekela, uhambile wazi ukuthi ukuphi, ubuseyaguqa. Mayithandaza edimonini uguqela lelo dimoni. Yizwi ukuthi ngomlomo wakho uthe egameni kaJesu okusho konke. Kodwa kubona bonke abathi inkosi inkosi abayikhonzayo. So-ke ningahambe mguqela noma obani ngobapho uNkulunkulu. Entabeni siyaguqa ngoba siyamazi uNkulunkulu esimkhonzayo. Kodwa kusho ukuthi uma ufellowship uzohamba uguqa. Phinde futhi ngaphandle makuthiwe asikhulekeni sonke. Noma abaguqi bona guqa wena ngoba uyamazi ukukhuleka kuyena. Ungabe namahloni. Kodwa uma uhamba ukhulekelwa nje ungazi nophuma upossessed ngiyakutshela. Lithi-ke lelizwi yazini ukuthi umoya kaNkulunkulu ngalokhu ukuthi bonke umoya abavuma uJesu Kristu ufikile enyameni bangabakaNkulunkulu. Lo moya ungamvumi uJesu akaziyo kaNkulunkulu. Lowo ngumphika uKristu elizwe ngayo ukuthi uyeza nakalokhu usefikile. Khumbula ukhona konke okwenzayo, hlola umoya. Ubuke ukuthi lento enzawa la isezweni noma yikho na. Uqale ngesiphethe engqondweni. Uyazazi ukuthi ufuna ukuya ezulwini. Ingakho ngesinye isikhathi kungekho kuhle uhamba ungena nje. Uhamba uhabula yonke imimoya ekhona. Bayothi ungena-ke la kuthina sowushayele lo moya wakho. Uma ungafuni ukuhlukana nawo wena, uphuma wena uhambe entabeni, singaphinde sikwazi sikubone. Kanti ngoba wahamba wafellowshipha lapho wasibeka namadimoni. Amadimoni-ke awavumelekile la endlini. Siyakhuleka nje siyathandaza. Ngakho-ke yazi ukuthi kukhona konke okwenzayo, qala ngesiphethe engqondweni. Kunezinto okufanele uziyeke ungazenzi ngoba ukhethile wena ukuthi uhlupheke nabantwana bakaNkulunkulu ukuze wamukele umkhosi. Ngesidukhu esikhuleka. Babolungileyo, babongcwele, uNkulunkulu nomusa, siyabonga ngakho konke esesikuzwile kule nkonzo. Ngiyacela Nkosi ukuthi ihlale irekhodeke enhliziyweni zethu. Siyabonga kulabo abanokhaya lethu, abano-WhatsApp, ngoba iyisimo sokuphila bazolokhu beyilalele bavuselela. Zonke iy'nkonzo zabasha ezisifundisa ukuthi masiqale ngesiphethe engqondweni. Dumo lonke sinikeza wena, Jesu Kristu inkosi. Amen. I-break yethu isikhathi esingakanani?
20 minutes. Bani umphathi wohlelo olulandelayo siyazazi noma nawusala hotel. Oh. Bani isikhathi welakhiwayo umphathi wohlelo bala 20 minutes wamina sengiqede 5 minutes late. Kusho ukuthi-ke siqala ngobani-ke u-25 past. Akunjalo? Fundani ukudinga isikhathi. Uqole entabeni ufisa ukuba nabazalwane nabantu abasha abadinga isikhathi. Siyahambisana? Noma ngabe niza la ningafiki late tshela o-driver benu siyadinga isikhathi lapho siyakhona ukuze bangatholi iqala bathwala amalahle ekhanda okunilahlekisela ngey'nkonzo. Ngoba abantu abalahleke bey'nkonzo kufanele bafike la ukhona o-responsible odala ukuthi kwenzeke lelo cala lingelakhe. Cala neculo Jesu Kristu inkosi.